Awusho kungani uthule kangaka? Yazi ngithule nje ngoba vele ngidangele. Udabukile? Buka sithando sami, bengikhulume na ngemva kwamahora ayisithupha edlule, kepha mina ngikubona ngemva kwesikhathi. Ayingiphathi kahle leyo nto. Awu Rivati sithando sami, ngiyakukhumbula. Ngempela? Kodwa mina ngikukhumbuli. Ngempela? Yebo. Lokho kungenxa yokuthi uhlala enhlizweni yami. Ngakho ngizokukhumbula kanjani? Awu, ngempela. Kusho ngihlezi ngisehlizweni yakho. Ngabe ungithanda ngaleyo ndlela kodwa. Yebo. Kepha ke ngizothi ngingenzele isithembiso. Ufakazi udinga ukuza la ukuze uthole ubufakazi. Yilokho nje kuphela. Kulungile. Ngizoza-ke lapho. Yilapho esobona kahle kamhlophe ukuthi ubani othanda omunye kakhulu. Ayi Nkosi yami. Ayi ayi, ngiyacela ungafiki manje. Ngoba? Lungile. Angikwazi ukuphuma njengamanje. Buka sithando sami, ngifuna ukubona manje mina. Lalela Rafat, angisakwazi ukulinda mina isikhathi manje. Ngikulinde ngamehla abomvu ukuze ngikwazi ukubona sithando sami. Ngikugone bese ngiyakuqabula mangiqeda. Kungani kufanele sihlangane ukuze sicabuzane? Pho manje ulindeni sithando sami? Awu inhliziyo yami. Yebo, yebo ngizokulethela ikhekhe lakho kusasa yazi. Usale kahle. Kubonakala kuyi-order ephuthumayo. Yebo, ngizoqala ukuhlela, ah? Ngikuzwile umcabuza. Ukuqabula? Cha cha cha. Ayi ukuqabula. Be bekumngani wami obesocingweni. Ngakho bengiphephetha umoya nje kuphela. Rivat. Yazi ukuthi wena ukwazi ukuqamba amanga. Lila ngikhuluma iqiniso, bengifanele umngani wami. Kulungile ke. Ngizomtshela ku-anti. Ah, Hayi cha cha cha, ayi uma ngiyacela ungamtshela uma. Khuluma iqiniso ke. Iqiniso. Ngiqinisile nje. We anti. Cha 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 ngizokutshela, ngizokutshela. Ngi Wena wenzeni? ngisemathandweni. Uthando. Wena uthando. Hayi bakwazi. Ngobani? Angikwazi yini ukuba semathandweni? Wena umqondo wakho nje awukakakhuli futhi usawumntwana. Awukwazi ukuthandana. Lila, Lila ngingane mina. Ngiyazi phela ukuthi uneminyaka emingaki wena. Igama lakhe? Rivati. We anti, Cha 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 ngizokutshela. hlala phansi. Igama V V Grant. Wazi kanjani? Rivat, ayikho into engayazi mina nengayiboni ngamehla ami lawo. Wena uyimfunda makhwela nje. Yini le Rivat? Ungitshele yonke into ngokukusongela nje kancane. Hayi Lila. Kodwa lokho ngicela ungakutsheli umuntu. Gcine phakathi kwethu. Ngombandelo wodwa. I imuphi lo mbandelo? Ngifuna ukuhlangana naye. Hayi Lila, ngicela ungaqali. Cha, angikuzwa kahle. Manje ukhululekile yini? Kulungile. Ngizokwenza into eyodwa nje. Ngizotshela uma nobaba iqiniso ukuze nje bazi yonke into mese wena uyakhululeka futhi. Cha Lila, ngicela ungatsheli umama nobaba ngiyacela. Lila ngicela. Ngiyacela, ngicela ungabatsheli. Rivati, lalela, akukho ukubaleka njengokujabula kwakho kimi. Ngakho ke, mawujabulile kubudlelwane benu, nami futhi anginankinga nalokho. Kulungile. Rivati, awungitshele into eyodwa. Uqinisekisile? Ngiqinisekile. Yena? Ngiqinisekile. Nazo-ke. Rivati, ngizokusiza ukuthi Uchazele uma nobaba mase kufika isikhathi. Ngempela? Ngempela. Ngiyakuthanda Lila. Awu Ravati sithando sami. Buka isikhathi sithini manje? Usheshe wafika ukuthi ubuzongibona sithando sami. Hawu! Awu. Manje vele vele unenkinga mangifika ngesikhathi. Kulungile, ngizohamba. Cha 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 sithando sami. Ngicela ungahambi sithando sami. Bengidlalela mina. Ngicela ungadinwa. Ngicela ukutshela okuthize. Yazi uma udinwe kanje ubukeka umuhle kakhulu. Hawu Nkosi yami. Awungitshele ke kodwa sithando sami. Ingabe kubangelwa yini ukuthi uzithole usudina ukuganunwabu kanje sithando sami? Ngizozama ngikutholele ikhambi lokulapha mina. Uvele wakwata nje ngingalindele. Vikrant. Kuyoze kube yinini sihlala umacashelana nemindeni yethu kodwa? Sizowutshela nini umndeni wethu vele? Sengizizwa ngisola manje. Hawu. Yilokho nje kuphela. Asazi nje into eyodwa sithando sami, woza nami. Asahambe nje sithi ungcebeleka sikhohlwe yilokho. Siyaphi kodwa ke? Asahambe ngizokutshela ngendlela. Oh, Cha, ngitshela ukuthi siyaphi kuqala. kungani ngibuza imibuzo eminingi kanje? Asahambe ngizokutshela ngendlela. Cha. Ah, Re Rivati, ngicela ungizwe wehlisa umoya, ungizwe uqala Yini ukuthi kumele ngiyizwe Vikrant? Koze kube nini sinyonyoba ukuze sihlangane? Ngifuna ukutshela umndeni wami mina ngathi ngikhathele ukusizwa ngathi ngenza into embi ngaso sonke isikhathi. Uyoke ube nesibindi sokuma phambi kwabantu uvume uthando lwethu kodwa Vikrant. Bamba isandla sami uma ngukuthi unesibindi. Bese uyavuma uthando lwakho kimi. Sawubona. Yebo Lila, ngizokuhlangabeza ngaphandle kwemakethe njengoba sivumelene. Ungaphuthelwa ukuzibophezela ngo-7 ntambama njalo ngomsombuluko kuya kulwesihlanu on yours truly zizonke sisonke DStv channel 169.